Dumani yadume ezizweni isihlahla somdlebe nondela mzimba bejembeje mfazone empahla hliziyo zamadoda ayibomvu nabasetete nabasenyimbane mkhonto kwasi igazi ndaba ikhalamanzi dictionary ndaba ididi umndeni kinibingelele nonke emakhaya umakhumba amanomhlaba empumalanga ntshonalanga ningizimu enyakatho igama lami ngudokotela ukhehlelezi dictionary ndaba ididi umndeni namhlanje nginithathile ngazonifaka phakathi endaweni yasempophomeni la esizolanda khona yonke into la esithi thina khona abantu bagezwa khona abantu bathatha khona isimo sento eyinhlanhla abantu imvelaphi yabo iphi uma sikhumbula kahle silandela umlando wasolwandle silandela umlando kahle wonke isidalwa sakho sonke noma imvelaphi yakho mawungayazi yonke indawo enhle eright okufanele uphuma ubheke kuyo ikuthi it's either uyomemeza olwandle noma uyomemeza empophomeni la omemeza khona njenganamhlanje sizobheka into eyiningi ezifike zashaya abantu zibashaya ekuthenini uyini le eyenza ukuthi isidalwa sakho sigcina singasasebenzi noma singasarespondi kahle kuwena baningi abantu abathe mina ngihambile ngayofuna into kodwa izinto zami ayisebenzanga noma umuthi awusebenzanga kanti bakhohliwe ukuthi babuke ukuthi isidalwa osukumemeza kusona kuseyiso yini umemeza komalume noma umemeza kobaba. Umbuzo uthi esiphi isidalwa esiyisona esinepower noma esiyisona esenza izinto nanoma ungaya kuphi noma uhambe uye kuphi isidalwa esiyisona sona esihlala sisirecommenda phambili isidalwa sasekhaya kubo kamama wakho noma isidalwa sasekhaya kubo la komaluma wakho la okuzala khona umama wakho. Ubaba noma engakhokha qede akwenze konke kodwa kunezinto ezincane eziyohlala zisala okufanele ukuthi azenze ekhaya kubo kamama wakho. Uma ufika endaweni efana nalena njengobona namhlanje ngikuphi empophomeni uzongena into yokuqala okumele uyenze kumele unikele khona umnyozo uyibuza ukuthi ngabona igroup phambi kwakho zifunani igroup phambi kwakho nempophoma kuhlanganaphi yonke imimoya yomcebo inzuza yamanzi umuntu uyaphupha ebusukelele aphupha amanzi aphupha impophoma omunye njengamanje sibuka uzothi ngake ngayiphupha lempophoma noma uzothi cha ngaze ngaphila mangibona lokhu okusemuva. Uzokhumbula ke ukuthi sonke umuntu oyisayoni la aphila khona uphila empophomeni kunamakhandlela okumele uwasebenzise noma kunezinto ekhemisi noma epharmacy mawuzothi uyaya kwi-Dr. Khehlelezi traditional pharmacy etholakala ey'ndaweni ezehlukene lapha eGoli kuKhomisna no-Ilofu kunezinto oyisebenzisayo ey'hambisana nempophoma noma ey'hambisana nesigubhu osuke usithathile. Kukhona omunye njengamanje obukayo othi mina ngathatha isigubhu kodwa ngibona sithulile singenzi lutho. Kunesikhathi la okumele uhlala ubuye kumina mawubuya kumina bese ngizokugeza kodwa mangigeza ngigeze kakhulu ngento yasempophomeni. Uma namhlanje sibheke into eyisidalwa uma sibheke into eyisidalwa sibheke into yokuthi iyona ngqikithi yakho noma iyona mvelaphi yakho noma ngelinye ilanga uNicodemus uthi ngazalwa kanjani ngesisu samanzi. Ingqikithi amanzi ayingqikithi noma isibongo naso noma isidalwa sisodwa sikhuluma okukhulu. Ungawulanda umuthi ukhethelezi ufika umuthi ungasebenzi kanti isidala sakho esingavumelani nalowo muthi. Kunomuntu othi mina kade ngangihamba inyanga uzohamba uhambe kodwa vele into kumele uyincenge kakhulu qala eyiface into eyisidalwa. Namhlanje sibheke kakhulu endabeni yesidalwa sibheka kakhulu ekuthenini ukuze uthathe isigubhu njengoba nibona isigubhu siphambi kwami ukuthi isigubhu siyavumelana yini nesidalwa sakho. Kunezidalwa ezingavumelani nezigubhu kunesidalwa esivumelana nesigubhu kodwa yonke into akekho umuntu yonke into noma umuthi noma yini kumele uyixhumanise nesidalwa sakho usincenge usibikele isidalwa sakho ukuthi namhlanje yini engizoyenza. Sizofike sibhekeke kunabantu abagangile noma kunabanye abantu abafuna ukuthi idlozi libheke ngakuyena lisebenzelena kuphela. Ngelinye ilanga ngeke ngakhuluma ngendaba yokuthi i-dog style ayifuneke edlozini. Leyo nto leyo abanye abantu basaba nemibuzo ukuthi i-dog style iyafunwa yini idlozi noma alifuni. It's a topic for another day sesiqhubeka but namhlanje sizobheka ukuthi ngenza njani mina ngukhethelezi
ukuze idala zakakhehlelezi zisebenzele mina uthola ukuthi azisasebenzele omunye umuntu. Kunemithi eminye siyithola phakathi emanzini, kunemithi eminye siyithola impande esiyithola eceleni komfula. Lezi impande sihlanganisa nempepho, impepho okuthiwa impepho yesimanga. Lezo impande bese siyithatha bese uyaqhuma ngazo, ezinye bese uyagcaba ngazo emzimbeni. Leyo nto iyisisekelo sedlozi lakho. Abantu abaningi idlozi laba balibiyelanga noma abaliprotectanga. Uzothola ukuthi usuyahamba nje idlozi lakho kade lathwetshulwa noma kade lathathwa. Akufuneki umuntu benedlozi elithatheka kalula kuwena. Kunezinto okufanele uyisebenzise eziprotecta idlozi lakho. Isikhathi esiningi abanye abantu mabelele ebusuku abasaphuphi. Omunye noma ebusene evuka ephaphama ukhohlwa iyo yonke into ayiphuphile ebusuku. Ingoba idlozi lakho sebecishe balithwebula noma balithwebulile alisekho. Omunye umuntu uhambile wayothwasa akungeni mathwasa, akungeni abantu abazohlola. Ingoba idlozi sebelithathile kuwena. Kunomunye umuntu ozala nosisi wakhe noma noma wakhe noma nobhuti wakhe noma lumakhe obe selfish, wasuka wathatha isidalo wafuna ukusisebenzisa yena. Leyo nto uyivikela kanjani? Kunento kumele uyisebenzise evikela idlozi lakho ukuthi lingathatheki kalula. Namhlanje ke sizobheka ukuthi ukuze uprotect idlozi lakho mawuthi mina nginamali yokuya kuwe Khehlelezi ngiyofuna izinto zokuprotect idlozi lami. Into eyimpophoma iyodwa ebese uthola amakhandlela. Akhona amakhandlela ashibhile esiwafakile ekhemisi esithi thina thatha amakhandlela uhambe uye empophomeni. Mawufika empophomeni ukhulume nemfulu uphethe imali emhlophe ebese ugeza. Kunomunye umuntu owabulala ongagezeki. Mawuphethe imali emhlophe nala makhandlela nento okuthiwa umaphindisela, lento ebese ugeza ngayo khona empophomeni. Sibone ukuthi izinto zakho omunye kade wayihamba inyanga osuyihambile ziyadlula ku5 ziyadlula ku10 uhlala ufika uthatha imithi uyisebenzisa, kodwa manje akusenzeki lutho kunalokho ulandelwa amabhadi. Kunezinto okumele uzisebenzise uzoyisebenzisa empophomeni. Yini lento namhlanje bengifuna abantu eSouth Africa nizoyifunda. Ngicela ningakhohlwa ke ukuthi nihlale lapha ku YouTube channel Dr. Khehlelezi, usubscribe Real TV1 siyasubscribe. Kanti ke futhi ungakhohlwa kuyo yonke ivideo engiyishuthayo. Ngiyacela mawunokhehlelezi njengamanje ochatha naye efonini, that is not me. Mawunokhehlelezi okusendela i-inbox ku Facebook, that is not me. Mawunomkhehlelezi ozokwenzela imali engene ebank noma imali esheshayo, akumina loyo. Ozokwenzela imali eCasino, ozokwenzela imali ezongena endlini, that is not me. Mina ukhuluma nami, the only thing ukhuluma ne-call center yami, uze kumina sizohlala phansi face to face bese sikhuluma ngokuphila. Uma ufuna into yokuphila, wonke umuntu othatha isigubhu sami othi ngathi asenze lutho, ngicela usondele kumina. Sengibuya khona emfuleni wami njengamanje sibone ukuthi senza njani yini ukuphila okuya phambili. Nawe ungakasithatha isigubhu sondela kimi sixoxe indaba eya phambili. uNkulunkulu wanibusise nisale kahle.